U2020 yazi uzokumangaza. Nathula nje nonke madoda nathi du nathi cwaka. Engathi akwenzekanga lutho. IRasta libhizi lithi ngifuna ukudla inyama eningi. Bob Marley baphenduka emathuneni labe khona badinwe bavevezela. Yazi u2020 uzokumangaza ungaqedi. Uthi uqedile uphinde ukumangaza. Uthi la usuthi ukubone konke. Ubone na abantu boshaya ijob emadamini. Hayi. Ngabe ngezwe at least kuwe belithi ngifuna ukubhema insango eningi ikhanda lami zule. Ngabe kezwakala ke manje akuyenzi sense. Bathi nje Bob Marley labe khona. Ilegacy yabo ifa nje kanje ngalendlela. Amarasta sefuna ukudla inyama. Hayi. 2020 awunezimanga ngiyakubonga.